Phinde. Ngeza. Ngiyabona lapha ukhulu ungathi usebaleni ukhulu. Ayibali ukuzuka ayibali. Uma usebaleni nasabona ngayo. Ayibali. Ngithi uyabona njengoba kukhona ubingelela ngisazobingelela ngoba kukhona ubingelela ngisazobingelela angazi ngoba khona insizwe ngemanga namhlanje yona nkonela futhi insizwa phakathi komphakathi siyazi ngempela lekabena insizweni ezincane ikhulisa insizwa lapha ke usizizwe ukuthi insizwa iyeke ukushila namakhulu phakathi komphakathi ushele intombi ngefoni Hi, Miso. Usheli intombi ngefoni. Finani. Kuthiwa yekani ukusishela lapho kwi-inbox. Usheli intombi ngefoni. Usheli intombi ngefoni. Siyabingelela siyezidudla siyabingelela. Sizobingelela. Ubingelela nje kuphela. Asikazi futhi asisho ukuthi imali. Sisokhosini sanibona. Ngiyabonga Sifundo. Nithi ninayi ngokwini siyekeni. Ngiyani ukushela ngefoni. Thi intombi ushela uyibuka emfuleni. Ubuhle ngiyabonga olakithi. Ngala nqani nokuba live. Ngaze ngibe live. Ngiyakthanda nami. Ngiyakuthanda bizi. Gama lami. Iyeke manje Sithandwa. Iyeke. Pete. Ay, siyabonga nathi ukuthi sifike. Mawuqoma ungishela ku TikTok. Hayibo. Ngishela abantu abangaki la ku TikTok. Ngishela abantu abangaki. Ngiyaphila Mr. X. Sabona sandile. Johannesburg. Nabo kuthiwa Johannesburg yini? Yebo. Ngiyaqala ukuba live bafethu. So ibandla libra. Ibandla laze qenge. Isidingo nazo. Aleza mabubeni. Kuphe ekhaya. Seko. High flame. Siyaphila mfethu. Ngiyabonga Sandile. Siwathi isigqoko samatosha. Angiyeke. Sisile so. Ngiyabonga Sandile.
mntanami. Ngiyabonga bonke, ngiyabonga bonke. Yebo sawubona kumbi. Nami ngiyakuthanda webisi. Kumele ungivakashele. Awulingasikashanga wemphathi alisikashanga sasebenzile sesayiphilela sigegoli oh Masosibo kwethu wakithi wena Mandala, ngiyakuthanda namhlanje. Kambe. Basta. Khona ugodide nangu. Kamsona. Kamfana ngicela ukuthatha. Kodwa manje. Hola. Ngiyaphila lena litshana. Kosi yini bakwethu ngaphambili nabo live station nakuhleli phezu kwamasaka yebo finile kabatela siyambona usinawethu mazulu lapho ungaqeshi ngengceshi ebona kade siyabonga icula ubani le ngoma angazi kusaba angazi mina angazi bani ohlolazona intombi kokumkhathi usuka laphana le-edududu uzalale inkosi nakwethu inkosi umkhathi uyabona le ngoma ndidlala iculo ba siyazi isuke edududu hayi kuhle kakhulu siyajabulela lokho sothole mhlawumbe sizofakana nje umlomo ngezinto ezinhle ngoba sikhulu ngoba namhlanje ngiyakhumbula usuku olukhulu namhlanje lokushaya ngendishi welcome home kunamthelela muni ngempela ke ukuthi uyigcine uyintombi yakho yini iy'thelo nje zokuyigcina Hege, dala ngismile la. Akamera shoot. Ubuntombi izigcinile. Ize yothola umendo lapha intombi. Sezizikhipile eziningi. Ziyashada. Ziyashada. Ngoba yini zisiphethe kahle. Intombi ifuna intombi fresh. Sabona usibisi. Intombi emnamnazo fresh. Ngiyabuza lokho intombi khulumani phela nani? Nibaphethe. Intombi fresh intombi. manje konke uma
sibheka manje nakudala kusafana yini ukuyigcina kwamanje Sabona amavesi kusafana yini Kuyafana phela intombi mayimisele. nomehlo Ayizigcini. nomehlo Siyasihlola nje Nangu nazo sinothando. Mayingenalo uthando sheshe iphume. wena mpilo 96 ufuna nomehlo nangu Akusibulazo manje ozonikeza lezi intombi lezi ey'ngalele ekhaya nalezi intombi lapha umlayezo nje wakho njengogogo oshonayo unomehlo uthini lezi ngane eziphethe nezafisa ukuthi ziphathe kahle kodwa manje azazi ukumelekile. Hayi indawo ikhona mawuzophuma uyigcinile. Indaba kuwena ukuthi uziphethe kahle kanjani uNkulunkulu futhi uhamba nawe. Akukhanyisele ngoba uziphethe uzimisele wasiphatha ngoba umsebenzi osuwenzayo uhambisana noNkulunkulu. Kunjani? Ukunakala kwentombi nje sokunakele konke naNkulunkulu kunakele. Uyabona ke mayizimisela intombi uyavela inhlahla eceleni igani. Nawe ubothi ngokuntombi lapha kanti uqhutshwa yizwi leNkosi. Kungesikho gogo ukugana kuphela sesibheke masikhuluma ngentombi gogo. Ngifuna ukuthola ukuthi uma ngabe usuke uyigcinile umuntu esifazane uyiphethe kahle ungathintiwe uvikela kangakanani ey'feni sezikhona kule minyaka esifiyona. Hayi uyaphumelela usabona ngoba usuke uzigcinile ayekho into ehaqayo eceleni. Uzimisele nje wena ukuthi ngimi la engimi khona. Kodwa ukwenza izinto ey'ngalungile uzokulahla uNkulunkulu wenza ungalungile njalo udlebelele kodwa uma uzimisele uyokuzafika. Sifisele nje nempumelelo ngomsebenzi wakho omuhle. Ugogo umqadi-ke usuka le phansi kwenkosi umqadi futhi Ukhozi FM Ukhozi FM sisestation sisestation Sibonga kakhulu asambe kizi. Uma uzalo umsindo uThixo sololo ngoba imali ingenile eNedbank umsebenzi wethu wenza wakho ungami sekulethela umshini wokukhokha ngekhadi mahora awu-48 imali ingena ku-akhawunti yakho engakashoni ilanga uyakwazi ukuzenzela konke imali imali ethingeka umshini ungawubhekise kumshini wekhadi phela singabahlinzeka abagundezeli bofuzo lwezezimali lababolekisi abasemthethweni kunemibandela. Ngiyabonga vale incebo Versus namhlanje ngizovala vele manje bethami izophela. Ngiyabonga Nkosi yami ukuthi ningivakashele. Ngiqala la ekhaya. Ngiyabonga siyajabula. Ngathanda nami one day. Ngizobona kanjani. Nanje uyangibona. Uyangibona nje. Nazi intombi igcwele lami. Azilethi akakhetheka okhethayo afethu kazihlala emototeni afethu umlele setha asambeni le ntombi eyintombini mfethu yathina sodwa ngiyabonga Kuna amanzi. Oh, amanzi mina ngakindini. Namba yami. Awu miye nami ngiyakavume ke namba yami. Miye nami ngizobona nami ngaphambi.
Ungazi girl. Waja. Ay, beli nga ako tayo, beli nga beli. Ay, beli ka beli. Bye-bye guys, ngiyabonga kakhulu. See you next time. Bye. Ivala phi lento le. Ivala phi live. Ngiyabonga.